Yiso leso sikhathi kulo lelo hora ayigeji noma inini isibhukabhuka sentokazi sizophaka. Ngikubingelela mbukela lapho ngasekhaya ubingelela usiteteleka intokazi yakwaNdlovu phansi eMelmoti esigodini sendaba zeGudu uphela. Ngikubingelela bukhoma kwisiteteleka media uhlelo ingonyuluka. Namhlanje sibhalelwe uLindo uthi nje ngithathe isiteteleka teteleka nami intokazi yakwaNdlovu kunodaba engifisa ukudlulisa kothile kodwa manje ngaphandle kwakho ngeke libekeke kahle. Ngifuna lesisoka sakho ngifuna ukuthathe uteteleke nami uyoza ukuthi konakalaphi singalungisa kanjani ukuya phambili. Namhlanje ke siye studio sethu lapha ya endaweni yethu enhle kakhulu amaciko phela leso besihleli khona siludingida lolu daba okwakho ukuthi uhambe nami uze ukuthi ikuphi inkinga singayilungisa kanjani ukuya phambili. Yisho njengami ke uthi asambe mbukeli. Dadethu asikubingelele sikwamukele namhlanje ngiphinde ngicebise indlela esikuthathe ngayo ungalindele ukuthi sizokuthola noma ungalindele ukuthi ungathathwa abantu abafana nathi. Sizamileke udadewethu ukukushayela ucingweni sangakuthola bese sibona ukuthi ungcina sizeke sizokuthatha ngoba indawo ohlala kuyona bese siyazi. Ngibonga ukuthi uvumile ukuhamba nami ungangazi wathemba lokho bengikutshela khona lo ukuthi cha ngiyubani lakwabani yini futhi engikufunele yona. Wangithemba bengelula ukuthi ungakwenza kakhulukazi ngoba ngumsebenzi engisebenzayo okanje futhi bengihamba nabafowethu okuyibo laba abangigadile. Kodwa ngibonga ukuthi uvume ukuza uzohlelo lethu namhlanje uzoza ukuthi yini noma ubani lo bizelelayo. Ngizocela nje ukuthi ubingelele umbukelo sekhaya bese uzethula igama bese sikwazi ukuqhubeka. Sanibonani babukeli, igama lami nguSiskhanda Mkhwanazi ehlala e-village. Okay dadethu kunomuntu okuwuye oyisizathu sokuthi size la noma usicelile ukuthi ucela simbizele wena ufisa ukukhuluma nawe. Kodwa ngaphambi kokuba ngimdalule ukuthi ubani lowo muntu noma uzozwa kuyo ukuthi isiphi isizathu akubizele sona ngizocela nje ukukhuluma nawe eqala lezinto ezithini impilo yakho kancane noma ngeke ngize ngicile khona kakhulu but ngizocela lokho kuyikho okusilethela ekhaya. Kodwa nje uma ukuthi mhlawumbe umqondo wakho uyabuyisa ubani umuntu okuwuyo ngakubizela umuntu ofana nositeteleko akubizele kule program namhlanje. Ngingambani nje akekho nje ufike uqondene ngeke akekho umuntu ufike emqondweni phambilini dala eminyakeni edlule akekho nje. Akekho. Okay sibuyelana-ke. Okay yini nje le ebuhlungu okuyiye yenzeka empilweni yakho eyisilonda ongasoze wayikhohlwa? Ibuhlungu into eyenzeka yakwenzeka into ebuhlungu kakhulu mina. Akunomuntu engangijwala naye. And ubaba wakhe wayesezama ukungidlengula. Wayeqala yini ukuyenza lento? No. Komunye umuntu ke mhlawumbe engabe wake wezwa? Komunye umuntu ngangakazi ngizwe lutho, ngangakazi ngizwe lutho. Wawungacabangeli futhi ukuthi umuntu ofana naye angenza into kanjalo eyibeni azi ukuthi umuntu wendodana yakhe. Ngangacabanga indlela engibuka ngayo nje engibuka ngenye indlela kwathi ngelinye usuku engishiyile yena lo ngangijwala naye. Lapho ke wavala umnyango nje wangena endlini yabona nje kwenzeke enye into ngakazi ngibona. Okay phambilini mhlawumbe khona yini amathipho wayewaveza kuwe noma ihlele ukubuka engathithi akakubukisisi njengomuntu ambuka njengomakoti wakwakhe noma intombi yengane yakhe? Wayikhona yini izinto ezazenza ukuthi ungabi comfortable uma kuthiwa mhlawumbe uba naye endlini eyodwa? Zazikhona nje into yakala sesinenyanga sithandana naye. Ubaba wakhe nje kwakukhona lokho okutshengisayo ukuthi no unenkinga khona intantlanayo khona into fungenza. Okay uma ngathi uyachaza babunjani ubudlelwane bakhe ubaba nendodana yakhe uma wena ubuka njengomuntu wawubukela buqamama? Ngicabanga nje futhi into engangiyibuka laphana
babezwana beclose nje kakhulu futhi babezwana shame bexoxa yonke into ndawonye ngangamcabangeli ukuthi ngenza into kanjena nomina yeah okay nakho kadadewethu sasithola ukuthi waphumela obala noma wadecide ukungatholi nalento okuyinto esishayela ihlombe kakhulu ngoba abantu besifazana esikhathini samanje bayathuliswa begcina bethule nezinto ezibahlukumezayo yini le yaqoqosela ukuthi phumela obala ngalento noma ngesenzo sikalo baba asisenze kuwena hamba uyombika noma wawazi ukuthi ubudlelwane bakho mhlawumbe ubeka kwi-risk ngoba kwamngenzeka umuntu ubuthana naye ayikholelwe lento ayisho futhi kwenzeka angayikholelwa kanjalo leyo uthi wafika endaweni yesigameko wakwazi ukubona ukuthi khona ukuthile okwenzekile noma kwakunzima ukukholwa yini wona le yakuphusha ukuthi angiphumele obala ngingathuli nalento ngakungiphresa kakhulu nje ukuthi ngangakwazi ngisho ukwenzani ngangakwazi ngisho ukuhlala nje ngingakwazi ngisho ukucabanga kwakubuhlungu kakhulu naye ngamtshela ngabona ukuthi akahambiselana nalesimo sami and akangi-understand akayizwa lento engisho ngathi nginamanga nje ngathi ngimqambela amanga babakhe so ngazi ngabona ukuthi angenze lento engayenza okay ya ngoba kwakubuhlungu mina nje ngisho nasekhaya sengiyinto nje hlezi ikhalela nje ikuhlukumeze kangakanani ke lento yokudlula kulesi sehlo simbi kangaka sokuzithola uhlukunyezwa umuntu osemdala ikuhlukumeze kangakanani noma idlale yiphi indima empilweni yakho lento le ebhlungu kangaka idlala indima enkulu kakhulu kumina nje ngihlukumeze kakhulu angithembi umuntu angisathembi umuntu and wesike bengisayifunela ukuthi ngishade nalomuntu manje mase kwenzeka izinto ezikanjena yabona nje waqinisa unezinto eziningi ozicabanga senginokubalisa nje cabanga kaningi yangihlukumeza kakhulu so ubudlelwane benu bavele bamosheka nje kanjalo wamoshakala ngoba wayengangithembi wayengangizwa nje inhlobo ngathi ngiqambela amanga babakhe okay usafisa mhlawumbe noma usayibona ngelinye ilanga usemdlelwaneni obunye noma inhliziyo noma isigameko esenzekile sisakuvimba ukuthi ukwazi ukuphinda ukholelwe ekutheni usengakwazi ukuthanda omunye umuntu wesilisa ngelinye lamalanga angisathembi umuntu ngoba ngisho nje hayi angiboni ukuthi sazobe kube khona lokho ukuthi nje ngibe ngibudlelane nomuntu obuserious nje yeah ngiyasaba kufanele emva kokuba ke sisi eseboshiwe cabanga ukuthi kwakhulula kakhulu empilweni noma emoyeni wakho waba nakho ukuthi umthetho ukwenzelile iqiniso ukhona yini mhlambe icounseling noma ukweluleko wakuthola emva kwalokho noma kuseyinto osafisa ukuthi uyithole njengamanje akukho ngakuthola akukho nhlobo ngakuthola yeah nalokho nje umama wehlezi eduze kwami ihlezi nje duduza ukuthi ngingasali mhlawumbe mengingedwa ngenza into embi ngingaboni yes okay uma kungathiwa ke namhlanje uyezwa kuthiwa uLindo uyena umuntu ofisa ukukhuluma nawe noma ofisayo ukudlulisa okuthile kuwena ungamnika yini lelo thuba angiboni ukuthi ngabe umuntu ngabe uyena lo yini indaba uthi awubona no nje indlela esahlukana ngayo angiboni ukuthi ngabe uyena wawungasayitshela ukuthi uyophinda kudinge ngelinye ilanga empilweni angasayitshela angithi uyazi ukuthi empilweni sifunda ngamaphutha yeah ngiyakwazi lokho angithi uyazi ukuthi kwesinye isikhathi kuyaye kwenzeka inkinga kwini nobabili mhlawumbe manisemdlelwaneni bese uyirealize late ukuthi kahle kahle lo muntu ngamenza ubuhlungu noma ngenza okuthile kuyena kune first episode la wayehleli khona nodadewabo owafika wathola khona futhi ukuthi ubaba engathi wakwenza isenze sifana nalesi enganeni kadadewabo engicabanga ukuthi kufike kwayiconfirmation kuye ukuthi vele ubaba uyisilwane engicabanga ukuthi isona sizathu ke singenza ukuthi abuye awunamhlanje afuna ukuzokhuluma nomuntu ofana nawe angeke ngize ngimkhulumele ngoba ngimazi ukuthi uzothini kodwa kushilo kimi uthe stetele ngicela
ungiphekezele noma ungifunele usisanda ngizohlala naye phansi ngikwazi ukukhuluma naye ngoba khona ukuthile ngifisa ukudlulisa kuyena nesilonda engiphila naso enhlizweni yami angazi ke leso silonda ukuthi siphi kodwa mina bengikulethela ngoba yena engicelela ukuthi ufisa ukuzokhuluma nawe engicabanga ukuthi nawe emva namhlanje khona umehluko uzokuzwa enhlizweni yakho awukhona le angikhona leyo nto angikhona yena ephika kanje kuba ngathi ngiyamsukela nje ubaba wakhe angikhona kuyenzeka empilweni ukuthi ufuna ukholwa okunye kamama isikhathi urealize ukuthi lokho okuthembile akuseyini iqiniso ngivumele dadewethu ngimbize azokhuluma nawe ukuze uzokholwa ke namhlanje ukuthi usitheleka ngakutshela yona into engesile iqiniso ngivumele ngimbize ayizele yena azoyichazela udaba lwakho ukuthi kwenzakaleni empilweni yakhe engangokuba usengaze afisa ukuzokhuluma nawe nje awungambizi alright ngicela ngibizela yena ngiyaphila sisenjani ngiyaphila nami ungicelile mfethu wathi angikulandele usisi sengimlandile ngamletha njengokusho kwakho noma njengokucela kwakho wavuma futhi ukungilalela okuyinto ibingelula-ke mhlawumbe ukuthi ubheke uthembe umuntu ongamazi nje usefikile-ke uyafisa ukwazi ubengakholwa uma ngisho ukuthi nguwe umuntu ombizela uyafisa ukwazi ukuthi siphi isizathu esenza ukuthi emva kwesikhathi esingaka wawumazi ukuthi usebuhlungwini akubona kakhulukazi ngenxa kababa wakho yini ekwenza ukuthi urealize manje noma umdinge manje uthi ubengayitshela empilweni yakho ukuthi usayokufise ukuthi kube khona yokudlulisa kuyena ngiyabonga sisithuba uyaphila sisana hey angazi ngaqalaphi kunzima kakhulu isizathu sokuthi ngicelelana ukuthi ngifisa ukuxolisa kakhulu ngokwenzeka angeke ngisangena kakhulu kodwa uyazi kwenzakalani phakathi kwakho nobaba silungisela angithi awuxolisela ubaba uzixolisela wena umuntu okuwuye owayekade ekhethe ukuma nobaba noma ukungayizwisisi kahle lezi zintsolo abekwezona ngicabanga ukuthi kumele umcacisele kahle ukuthi cha angixoliseli isenzo sikababa asenza cha ngoba wena you were not responsible for isenzo sakhe ngithi so ngiyacela ukuthi uma uyibeke naye azokwazi ukuyi-understand sisanda ngithanda ukuxolisa kakhulu ngokwenzeka phakathi kwakho nobaba kodwa ngixolisela mina ukuthi angikholwanga ngenkathi ungitshela ngakhetha ukuthatha iside lakhe ngisanda ukuthola nje ukuthi wakwenza nakwengane kasisi wami ungishanana ngicabanga ukuthi uyangikhumbula kwakunzima ngoba yabona ukukholwa ukuthi umuntu okukhulisile okuzalayo futhi ngenza into ebuhlungu kanjeyana kwakunzima ukukholwa ngisanda nje ukuxhumana nosisi wami emva kwesikhathi eside uthe naye wathi naye mayingixoxela nakhona kwakunzima futhi ukukholwa kodwa sekaningi ngizwa ngoba ngiye ngavakashela ubaba omncane le emakhaya ngithi ngiyomxoxela nje ngakho konke osekwenzakalile yes ayithe mangimbeka ke naye ke wasengitshela ukuthi aqali ukwenzeka naphambilini impela besakhula nje wake wakwenza wangajezela futhi wangajezela kwaba yinto phela ebambathwayo njengomndeni
kuningi asekwenzile nawe wathi uma ungitshela kwanzima ngiyaxolisa kakhulu sisanda ngiyaxolisa ngokwenzeka ngempela ngoba sikhuluma nje namanje usisi wami ubuyile ekhaya sekumnandi impela nje siqhubeka nempilo kodwa manje inhliziyo yami isasele emumva ukuthi khona engakulungisanga nawe ziningi nezinto ezingangihambeli kahle nje sithi ngahlukana nawe ziningi ngoba ngeke ngazama ukuthola umunye kwabheda nje abafani nawe inhliziyo yami ibuhlungu kakhulu angikwazi nokuyichaza ngiyahluleka ingakho nje sengithe ngicela ukuthi ngikubize bengisize la kaStete Comedy ukuthi bangitholele wena sikwazi ukuthi futhi sihlale phansi kanjena sixoxe ngixolise kakhulu ngokwenzeka ngikhuluma nje ubaba manje usethumela abantu ukuthi basikhiphe nasendlini. Okay, imaki uma usuthi benikhiphe endlini banikhipha ngalipi endlini eyakhe yini indlu noma kamama? Thina besazi ukuthi phela njengobaba indle yakhe kodwa masithola indlu ngithola ngaye futhi ubaba omncane ukuthi hayi indlu eyakho mama. Okay, indle yayiphumela umama. Okay, manje usasebenzisa indlela yokuthi anikhiphe ngoba naku wena usudecide uzokhuluma nodadewenu kwavela imfihlo wayengakazanga wayiveza yena. Usethumela abantu ke manje ukuthi besikhiphe ke nhlanhla leyo ukuthi sakwazi ukuthi silungise lezo ngoba namaphepha impela yasho ukuthi indle kamama futhi wayishiyele thina. Okay. Sike sazama ukusebenzisa ingalo yomthetho ukuthi sikuvimbe lokho kwagcina kulungile. Okay. Yeah. Siyabonga futhi lokho. Uzwele dadewethu akushoyo angeke ngize ngikhulume kakhulu kumuzwa ke eyibekela udaba olufana nalolu kuthina enhlizweni yakho. Vele kubuye yonke nje yanto eyisho. Yeah. Buya yonke nje into eyisho nje. Awukholwa. Namanje angikholwa. Ayakholwa. Okay. Kodwa uyabazi ubuhlungu adlule kubona yena eyedwa ungekho wena ukumsupporta. Kuyo yonke lento ufike walahlekelwa nguwe njengomuntu owayethembele kuyena ukuthi wena ungamlwisa noma ongwalo nayo yonke lento eyenzeka kuyena. Walahlekelwa nguwena waphinde futhi wahlukumezeka ehlukunyezwa yigazi lakho. Uyakunderstand lokho? Lokho buhlungu lobo ufunde ukuphila nabo eyedwa. Ufunde ukudlula kubo eyedwa. Ungekho wena. Uyayizwa lento engishoyo. So ingakho namanje ethi akakholwa ukuthi wena usakhipha lamagama kuyena. Yingoba kukuthatha isikhathi eside ukuthi ubuye uze kuyena uzosho lezi zinto ayishoyo. Nginamanga dadewethu. Lobuhlungu ubuzwe ngegazi lakho wabuzwa wena ungekho ukuthi umvikele noma ulwe naye lempi. You understand? Yingakho kunzima nakangaka noma kungasheshi ukuthi kube lula ukuqonda ukuthi ngabe uxolisa ngoba uxolisa yini noma uxolisa nje just because ufuna ukutholisa unembeza wakho. Angimsoli sisi. Angimsoli. Izathu esidala ukuthi ngithathe isikhathi eside ukuza la ukuthi ngizama ukuxhumana naye ukuthi bengazi ukuthi ngathini. Bungazi uqala ngaphi? Bengazi ngizoqala ngaphi. Bese ngene yazi njalo ebusuku bekufanele ngilale mhlawumbe ngishaye ngize ngingene einkambini zokuphuza. Sheshe uphuza nyane empeleni ngizama ukukhohlwa. Udadewethu ekhaya behleze ngitshela ukuthi sekumele ngizame ukuxhumana naye ngimtshela ngithi ngiyafisa kodwa angazi ngizothini ngoba lento lena yangihlukumeza. Uyabona into isidlulile isenzekile ususele wena usuhlukumeza wena awazi ukuthi wenzeni. Uzama usabathe uthola umuntu ozothandana naye kuyifanele nje ngoba nomunye nje ngicela ukuthandana naye wazi wathi hayi kungcono ukuhlukana ngoba ngiyabona ukuthi inhliziyo yakhe isasemuva. Uyabona manje angisahlumezile yena kuphela sengihlukumeza nalo futhi esengithe ngithandana naye
ngoba uyabona ukuthi inhliziyo yami ayikho kuyena kodwa isesele emuva. Yeah. Ngabona ukuthi iyona ndlela ukuthi ngizama ukuxhumana naye ezokwenza ukuthi uphole. Engikwenza ukuthi ngiphole noma ngathiwa ke asabuyelani sithandane futhi kodwa ukwazi ukuthi usengixolele mhlambe nami ngiyokwazi ukuthi ngiqhubeke nempilo. Yeah. Khona ngeke ngiqamba amanga ngisamdinga empilweni yami kakhulu ngoba kuningi angifundise khona. Yeah. Kodwa uma ngiyenzeke futhi ngeke ngize ngimsole. Yeah. Dadewethu ukhuluma nami mfethu. Ngiyamuzwa. Angazi ukuthi ngizini. Kumele kube khona ozokusho phela ukuze naye ezobona ukuthi lezi zinto azikhulumayo ziyezwakala yini kuwena. Nami uyazendlala ngendlela ezendlala ngayo. Uthi kodwa ngeke aze kusole noma ngathiwa akusalungi. Into ebeyifisa ukuthi kube noxolo phakathi kwenu ukuze naye ezokwazi ukuyixolela for ubuhlungu akuthwesebona engekwazi futhi ukuthi akusupport ukuba ukwazi ukudlula kubona. Awazi ukuthi ngathini. Angazi ukuthi ngathini. Noma ngiyafana noma ngaxolela. Sokuxolelelana. Sengadlula ngedwa ubuhlungu nje. Noma ngathiwa umxoleli Noma ngathiwa ngumxoleli. kuyafana. Ngiyafana. Sekwenzeka kwenzekile. Ubungamzondi. Bengamzongi, bengenayo inkinga naye. Kade ngangisilindele lesi sikhathi Ukuthi uzobuya azoxolisa. ukuthi uzobuya. Okay. Makuwukuthi ke kuyenzeka ngelinye lamalanga lunithola uthando futhi ngoba kuyathiwa lamanzi akamakhona kuyenzeka futhi aphindame futhi. Uma ucabanga uma wakho njengomuntu okuyo bekusupporta kuyo yonke lento uyokwazi ukuphinda mamukele. Angiboni ukuthi uyokwazi. Yeah. Angiboni ngeke nje asakwazi uma. Okay. Uningi. Ningokwenzekile. Okay. Kodwa angithi uyazi ukuthi kuyithiwa into mosuku uyithanda uyaye uyilwela ngisho ukuthi ngithande. Angisho futhi ukuthi ngoba yena engakwazanga ukulwela ingoba wayengakuthandi. But ngithi uyazi angithi ukuthi kuthiwa la khona uthanda indlela ihlezi ikhona. As much as usho ukuthi akulula ukuthi umama uyophinda amamukele ngenxa yesenzo noma ngendlela okwenzeka ngayo. Kodwa ngithi uyazi ukuthi kuyayithiwa la khona uthanda nendlela iyaba khona. Mfethu uthi akabona ukuthi uma wakho uyophinda akwamukele ngelinye lamalanga. Ngisho ngathi uyakubuyisa empilweni yakhe uyakuxolela namhlanje ethi phindani niqale phansi nebukhande lobudlelwane kodwa akabona ukuthi uma wakhe yena uyokwazi ukuthi ethi kuwe uyakuxolela noma athi uyakwamukela futhi. Hey, ngiyamuzwa sisi. Ngiyamuzwa. Angimsoli futhi. Nami kube nguma wakhe noma mhlambe nguyena. Yeah. Bengeke kube lula. Yeah. Kodwa ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga akwazi ukuthi angixolele noma ngingasakhona namhlanje noma ngingakhona kusasa. Kodwa ngelinye ilanga akwazi ukuthi angixolele ngoba bengifisa ukuthi ngelinye ilanga ngiphinde ngithole ithuba nomama ngikhulume naye ngixolise. Sekuyoba kubona ukuthi bakwazi ukungixolela noma bangixolele. Mangenzeki futhi angibasoli. Yeah. Ngamhlukumeza kakhulu. Okay. Uma ngathi ubona ubaba namhlanje avela afike nje umbone lo muntu wakwenza into ebuhlungu ngabe ungathini enhlizweni yakho? Angisho ukuthi ukhona ungazothuka angisho ukuthi ukhona angisho ukuthi futhi uzoqhamuka la cha sengiyasho ukuthi mangenzeka kuthiwa mhlawumbe uyambona kuthi usekhishini uyambona ungenzakala nje enhlizweni yakho noma ungathini kuwe? Angeke ngikwazi ngisho nokumbheka. Ngeke ngikwazi ngisho nokumbheka ngimbuke. Samsaba. Ngiyamsaba kakhulu. Ngiyamsaba. Ngiyaye ngiphuphe indoda nje emnyama ngibe ngicabanga ukuthi uyena. Yeah. Ngiyamsaba kakhulu. Angazi ukuthi ngene njani angazi. Awukazi mhlawumbe wacabanga ukuthi ngelinye lamalanga ngoba umthetho kuyenzeka usiyekelele phansi
noma kuyenzeka ungahambi ungenzi according to izifiso zethu awukaze wacabanga ukuthi mhlambe after 2 years from now ngathi usephumile? Ya ngicabange nje ukuthi mhlambe vele kade aphuma mhlambe usephumile nje ngicabange lokho ngifikele kona uvalo. Ya uvalo. Okay. Sengicabangela nezinye izingane abantu besifazane. Okay, wena ke bhuti wami awunakho yini lokho ukuthi noma ngathi uyaxolela yena aphume ubaba kusasa esekuxolele yena aze kuwe noma abuye ezikhaya la nihleli khona amfice yena ekhona kuyokwenzakalana ngoba phela laba bantu laba sebefana nezitha? Shuthi kuyomela ngenze kangcono ngaqala. Ngeke ngisamvumela ukuthi azohlala emzini kama. Okay. Ngoba phela umuzi njengoba uma washiya kumina nodadewethu. Yes. Akasana ndawo enhlizweni yami esemzini kama akasana ndawo nje empilweni yethu. Okay. So this time around you were willing ukuthi ulwe ukhethe usisi over ubaba ngoba nakho sewuyalibona iphutha alenza ebudlelwaneni noma into ayenza eyadala ukuthi kuze kuboshe kubudlelwane beni? Ngoba ngiyalibona iphutha lakhe. Okay. Ngiyakubona futhi nokuhlukumezeka kwakho sisanda. Nakudadewethu nakumshana wami kuningi nje angiboni ukuthi sophinda sithelana namanzi. Okay. Uthi ke usisanda akazange akuthola ukwelulekwa akaza kuthole lo sizo ngoba wayengazi nemigudu kumele ayihambe ukuthi angaqala ngaphi, but uma wakhe nguyena umuntu obekhona obewevuka naye ekumsupporteni ukuze akwazi ukudlula kulolu hambo. Angazi ke mfowethu ukuthi uma ngathiwa yena uthi namhlanje ucela ukuthi uMr Gumede simnikeza lelo thuba lokuthi ahambe ukwelulekwa noma athole indlela engaluleka ngayo bese ucela ukuyihamba nawe leyo ndlela, ungathini wena? Ngingenza noma yini engadala ukuthi angixolele noma silungise konke noma yini. Okay, ngoba enkulumeni yakhe ngikubambile uthe yena akasakholelwa uthandweni, akasayiboni ephinde basemdlelwaneni futhi ngenxa yesimo esenzeka phakathi kwakhe nobaba wakho. Angithi uyayibona ke lento ukuthi kubekaphi wena onezifiso zokuba semdlelwaneni naye ekubeni yena engasafisi. Isizathu esenza ukuthi angasafisi ukuba semdlelwaneni ingoba wahlukumezeka. Iyenzeka leyo nto ukuthi uma uhlukumezekile ungakapholi noma ngathiwa akusebuhlungu ngalendlela kokubuhlungu ayiqaleni kodwa ungakwazi ukuthola ikhambi lokwelapha lesa silonda senhlizweni, iyenzeka leyo nto ungabusafisa ukuzihlanganisa nalento okuyiyazi yaba imbangela yokuthi ulimale phambili. So uyakubona ukubaluleka ukuthi akwazi ukuthola usizo ukuze ezokwazi ukuphinde abuke impilo ngeliniso. Umuntu wesifazane osemncane noma ngathi usekhulile kodwa akakhulu ngaleli zinga lokuthi fuze ngabe sesezingeni lokuthi yena akasafuna ukuthanda. You understand? So ubuhlungu abuzwile indlela alimale ngayo yiyo eyenza ukuthi engabe sakwazi ukufuna ukuthanda. Okungeke futhi kuze kube into yanamhlanje ukuthi alapheke, okuzodinga ukuthi kube uhambo olude noma uhambo lwesikhathi esithile ukuze azakwazi ukuthi uyalapheka. Uyokwazi yini ukumelana nalezo zinto noma ukumelana nalolo hambo ngoba kuzomela umlindi anchila zalapheke abe right athathe isinqumo asibonayo ukuthi si right ke manje makukuthi uthi sengiyabuyela makukuthi futhi uthi cha ngisafuna ukuhlala esinqumweni sami ngangisithathile sokungabuyeli. Uyokwazi yini ukumbekezelela leso sikhathi na? Ngizokwazi kakhulu ngoba nami ngihlukumezekile ngiyadinga ukuphola ngaphakathi. Noma ngishilo nje ukuthi okay noma kuthiwa uselungile ukuthi angabuya athandane noma engasathandananga nami kodwa nami ngiyokwazi ukuthi ngijabule ngaphakathi ukuthi usepholile lobuhlungu adlule kubona ngenxa yami. Mhlawumbe nami ngiyokwazi ukuthi ngiqhubeke nempilo ngingazwiseni ingane yomunye umama ubuhlungu ngoba
manje ukuthandana nomunye umuntu ngithi ngiqhubha isikhathi ngizwisa ubuhlungu. Yeah. Yabona manje akusayo yena yedwa ozobuhlungu sengizwisa omunye ubuhlungu. Yeah. So anginankinga mina. Ngizokwazi ukuthi ngimelane nakho leso sikhathi akasidingayo. Bonakala ukuthi gcina kanjani. Okay. Uzwile sisi? Awunawo umbuzo ofisa ukumbuza wona? Ngambuza ithuba likhulu. Ngifisa ukubuza nje ukuthi ukuba kwakuwena nje lo wawenza nje noma mhlambe ngithi kuba kwakuyimina lengangikhuluma kabuhlungu ngiyandlela ubaba wami kuba kwakuwena ke lo kwakwenzeka kuwena ke lento eyenzeka mina wawuzokwenza kanjani nje wena? Ngizokwenza ngempela ngalendlela nawe wenze ngayo ukuthi ngalesa sikhathi kwakunzima kakhulu. Angazi kodwa into engiyaziyo nami ngangiyokwenza ngalendlela wena wenza ngayo. Wenelisekile. Ngiyanisekile. Awukhona ofisa ukumbuza wona? Ngifisa ukubuza ukuthi mase mhlambe sesibuyelene nje sesiyathandana kanjani? Yeah. Shothi ngeke nje ngizubili kimi waphela uma baba wakho nje kimi angeke nje angazi ukuthi ngichaza kanjani lento. Okay, uqonda ukuthi angeke mhlambe wena saphinde uzizwe noma utritheke njengomakoti wakubo ngoba still kusanalomuntu obuyo kuzwisa ubuhlungu. Okay, ngiyakhumbula mfethu ngicabanga ukuthi uyawuzwa. Yabona manje ubaba mina engithi ubaba wami ubaba omncane lo semakhaya. Okay. Uyena umuntu okwazi ukuthi angisupport. Uyena manje umuntu engimbona njengobaba. Yeah. So ngiyacela singamfaki yena manje. Angisanayo ubaba ongizalayo ngaphandle kwalo semakhaya manje. Okusho ukuthi uyokwazi ukumbika njengomakoti noma ngathiwa kwenzeke lento eyenzekile. Uyena nje umuntu esengihlangene naye lo sejele lo ngizalayo impela. Angiboni ukuthi soke siphinde sixhumane. Ayikho into engathi noma kuthiwa mhlawumbe ngiyafika ngizoletha inkomo kubo esephumile ejele angiboni ukuthi uyobe kukhona emhlanganisayo. Okay, mucabanga yoma njani enhlala egcikeni kukhona yena uSisanda kukhona ubaba wakho kukhona wena nobaba omncane kanjalo kuyoba kanjani kuyoba njani ukubhekana phakathi kwabo bobabili nawe naye ngoba njengamanje kusezokuba mnandi kuthiwa ke nje usephumile mhlawumbe kunomcimbi egcikeni sekumele nibhekane phela nonke nobathathu niyobhekana kanjani? Angeke vele kube lula kodwa mina naye siyogcina siphuma emzini wethu eceleni uyobe ngahlangani nomuzi wethu. Makuthiwa thina senza umsebenzi uyobe ngahlangani ukuthi afike emsebenzini wasemzini wethu esiwakhe naye sobabili. Angithi uyazi ukuthi kunalezi zinto eziyayishiwa abantu abadala bethi mase kwenzeka inkinga bese kuthiwa akwenziwe inhlambuluko kuthelelwana amanzi. Wena mhlambe njengelunga lomndeni ungakuvuma ngelinye lamalanga thola ukuthi inhliziyo yakhe ayikafuni ukuvuma yena njengomakoti wakini uyobe ephoqelekile ukuthi athobele lo umthetho wokuthi avume ngoba umakoti. Angithi you understand mase kuthiwa yenzana inhlambuluko ke yena engayivumi leyo nhlambuluko ngoba akakavumi enhlizweni yakhe uyoyimela kanjani izinto ezifana nalezo? Ilapho ke phela mina engingena khona kakhulu ukuthi ngibe sesayidini lakhe. Okay. Usho ukuthi mengavumi naye nawe ngeke uzokwazi ukuvuma. Makuthiwa ke le nhlambuluko iphakathi kokufa nokuphila phakathi akithi lapho nezingane you understand kwenzeka le nhlambuluko kuthiwa mhlambe imeli yenziwe ngoba nakho kugula ingane yenu. Angithi uyayibona lento ukuthi siyaniphoqa ukuthi feyikani engathi niyaxola noma kuze nenzelele ukuthi kuphile lo muntu phela. Njengoba nawo usho sisi mase kungena ingane kuyobe sekuphoqa. Ngiyacabanga ukuthi naye angeke azathanda ukuthi
silahlekelwe ingane yethu. Okay, azikho ezinye inqumo wena uyoyithatha eziyobe isicinezela yena ngelinye lamalanga eziyobe ziphoqa ngasesayidini lakho kodwa uthola ukuthi yena ziyamcindezela. Angiboni ukuthi siyoba khona esinye ngaphandle kokuthi ke ngiyafika. Okay. Ngizwile mina. Ngicabanga ukuthi futhi nginelisekile ngibuze bengiyibuza ngaphenduleka futhi kuyona. Uyizwila ngithi dadewethu. Okay, awukho umbuzo mhlawumbe ofisa ukubuza ibona ukubuza kuyo usisi. Ukuze ngingaze ngicine nginikhulumela kakhulu. Akukho ofisa ukubuza kuyena njengoba naye ngimnikile ithuba lokuthi kube khona umuntu ethile ayibuza kuwena. Ay, mina nginelisekile ngakho kakushilo okwamanje nginawo umbuzo ngoba imina kahle engimzisa ubuhlungu. Yeah. So yonke imibuzo yena kufanele ukubuze njengoba kade ngibuza. Okay. Okwamanje nginawo umbuzo konke akushilo ngelisekile. Okay, awusenawo omunye umbuzo Nginawo. mbuzeke. Ngifisa nje ukuthi usanazo ifiso now before. Futhi manje ngathi seziningi kakhulu neza before. Ngiyacabanga ukuthi yaphendula impendulo le yanele. Njengoba wazi ukuthi beziningi imfiso benginazo ngawe ziningi kakhulu manje. Ngiyaziqala bungakazi ungizwe ngokuthi ngelilanga ngisafisa ukubeka imali yokulobola. Ngiqalile manje lesi sikhathi uhambile noma bengekho right kodwa ngizama ukusave ngenzela ukuthi ngelinye ilanga uma ukuthi uyathola ngikwazi ukuthi ngiyovela ekhaya. Isifiso sami leso nje. Okay. Akhona yini amanye amaphupho eninawo dadewethu noma mhlawumbe wena wakunawo phambilini agcina ephazanyiswa yiso lesi sehlo esawehlakalela? Yebo khona. Kwakuyini nje? Awusawaboni lawo maphupho enzeka manje naye? Ngingisho kanjani. Kodwa nje angiboni ukuthi kusazoba njengasekuqaleni nje angiboni. Alright. Akusekho futhi ufisa ukumbuza khona. Makusekhona nje ngifisa ukuthi ukhululeke usuku lakho namhlanje lokuthi ungabhodla ngayo yonke indlela ubuvela ufisa ukuthi ungabhodla ngayo. Yingakho ezilethela ukuzokuphendula yonke imibuzo nayo. Awusekho. Sengabuza mina. Enkulumeni ezingaba asesishilo umfowethu ezendlala kuwe eqela lokho akucelayo exolisa futhi usayibona yini noma usalibona yini ithuba elikhona noma lingaba khona foni nanobabili usayibona yini chance yokuthi nikwazi ukuphinde nibe munye futhi njengasekuqaleni emva kwayo yonke into aseyishilo ukhona yini ithenjana elincane elokuthi kusawenzeka futhi impilo iphinde inibumbanise nibe umuntu omunye nina nobabili? Ithemba Senalo. ngikhona. Okay. Kuzinto nje aseyikhulumile manje. Sakhona ithemba. Sakhona. Kodwa uma uzoqala uthola ukwelulekela njengoba bekade ushilo eqaleni. Okay. Nansi ngimbuze naye. Kulama therapy sessions ozowahamba. Ufisa ukuhamba naye yini noma ufisa ukuhamba wedwa? Ngifisa ngathi sihamba sobabili. Nobabili. Okay. Umbuzo wami wesibili nawo uthi njengoba uthe umama umbone ephinde emamukela uzomtshela kanjani umama ukuthi usuphinde wasondeza lo muntu ofana nalo empilweni yakho ongelula ukuthi amamukele? Angeke kube lula khona. Angiboni ukuthi kuzoba kumana nje sengisho ukuma angeke kube lula. Kodwa kumele ukuthi ngimtshele mase kwenza ukuthi mhlawumbe siyabuyelana. Kumele ukuthi ngimazise uma. Okay, njengoba usazohamba nama therapy sessions ekuhamba naye angeke uzumtshela umama. Uzomtshela. Umucabanga yena njengoba usho ukuthi akuzukuba lula angeke yini kuze kumosha ubudlelwane bakho nomama ukuthi usekubona futhi usuthatha isinqumo sokuphinda uhambe nalo muntu okudlulise ebuhlungwini obungakayami? No, ngeke ngishangane. Ukuthi uma uyabhilivela mina nje.
izinto uhlezi engisele angiboni ukuthi angasabe nenkinga noma mhlawumbe ezoba nayo imibuzo uzoba nayo imibuzo but she will support you which yocabanga ukuyithatha yokuze ukwazi ukuthi ube right uzongisupport. Okay, libanga uma wakho usiba u7 ngoba singakwena mina ngoyis5. Okay, no sizwakala kodwa ngicabanga ukuthi isithethe kumida sikufezele usuku sikufezele isifiso sakho sanamhlanje sokuthi sikuhlalise nayo usisi nikwazi ukuthelelana amanzi abeke ngendlela abeka ngayo nawe ukwazi ukudlulisa okusenhlizweni yakho. Ngicabanga ukuthi mina sithethe ngikwenzele umsebenzi ubuvela ufisa ngendlela futhi ubufisa ngayo kakhulu ngiyabonga kakhulu. Okay, awakho ukugcina mhlawumbe ongawasho kudadewethu noma umuntu onenkinga efana neyakho njengamanje usekhaya obekela ukuthi akakhethe phakathi kwakho nomndeni wakhe noma phakathi kwakho nomuntu othile ungathini kuyena? Okokuqala nje ngithanda ukuthi sisanda ngiyaxolisa kakhulu ngokwenzeka ngiyazi ngakuhlukumeza kakhulu. Ngibonga kakhulu ukuthi uze la ehlelweni ngibonge nina la ekhaya sithethe ukuthi nikwazi ukungixhumanisa naye. Into engithanda nje ukisho umuntu wonke osekhaya ukuthi kubalekile ukuthi ungathathi ngokuthi umuntu wakini. Umuntu uma uthandana naye nihlala ndawonye noma ngathiwa nishadile loyo muntu usefana nobhoti nosisi wakho. Yes. Kubalekile ukuthi inkinga eniba nazo nikhulume. Ngoba ekugcineni uyalahlekelwa umuntu omthandayo njengoba kwenzakalile kumina. So kubalekile impela ukuthi ungasheshi uthathe ngenhliziyo. Nihlale phansi nixoxe uthole nakwabanye emaceleni njengoba ngisho nje ukuthi ngize ngathola nakubaba omncane. Uthi lento isukaphi. Yabo yonke lonto. Yabo. So kuba ngoba nje ngisho kubalekile ukuthi into ube umseshi angisho njalo ube umseshi ukuthi uyisession ukuthi iphumaphi ngoba ekugcineni ulahlekelwe umuntu omthandayo. Okay. Njengoba kwenzakalile mina. Okay. Sidadewethu kumuntu mhlambe odlule esimeni odlule kuso nawe ungathini kuye njengoba wena wakwazi ukwenza lento sihlezi sithi abantu besifazana abayenze yokuphumela obala nenkinga noma yokungathuli nento eyenzekile kuwe ngoba usenzo sakho sisodwa sasindisa abantu abaningi ngoba uyezwa ukuthi ubaba wayeumuntu oke wayenza lento phambilini wayenza kumshana waphinde wayenza nakuwe wena njengomuntu okuyo kwazile ukusukuma ngoba udadewabo usukuma emva kwakho ngoba esezwile ukuthi wena wasukuma wabosha ubaba wasijezela icala lakhe noma wasithola isigwebo esimfanele ila bese suka khona wayesethi sititile ngumthathe siyomvulelela icala lokuthi wakwenza futhi enganeni yakho. Angithi usuyabona ke manje ukuthi wena usindisa abantu abaningi ngawe uwedwa. Iyona nto ehle sigqugquzela kule nto abantu besifazane kumuntu osenkingeni efana neyakho sabayo ukukhuluma ungathini kuyena? Umuntu osenkingeni into engamtshela yona nje ukuthi abekezele noma kunzima noma into enzima kangakanani kumele abekezele endakwazi futhi ukukhuluma axoxe ngesimo abhekene naso. Into engayisho nje asisukumele. Asukumele isimo sakhe noma kunzima kangakanani noma ngathiwa ka-support abantu abaseduze kwakhe but alwe hayi ukuthi ubhekane nesimo mase ucabanga izinto ezimbi ucabanga ukudlulana into kanjalo. Yes. Okay, siyabonga kakhulu ukuza kwenu kulolu hlelo. Kuyabonakala futhi udadewethu ukuthi ubengasacasukele ngalendlela wayekhubeke ngayo before ngoba nakho uyalicela lolu hambo ukuthi ucela ukuthi kumele lahambe nawe mfethu. Siyethemba futhi ukuthi kusuka manje kuyaphambili usuzokwenza kangcono unezinto ozenze ekuqaleni awusezokwenza amaphutha
owenzile phambilini but sewuzokwenza kangcono ngoba usufundile ephutheni ngoba kuthiwa singabantu sifunda ngawo amaphutha. So siyabonga kakhulu, siyathemba ukuthi ngelinye lamalanga noma nizohlala nisi-update ukuthi sesihambe safika la, safika la, niphinde futhi nisibize uma kukhona okwenzakalayo ukuze sizokwazi ukuthi uDadewethu uyasizakala yini ukuya phambili kwenzakalani ngaye. Ngicabanga ukuthi uzohlala nawe uDadewethu usitshele. Ngiyacela nje kakhulu ukuthi ningabe nisaba nayo le yanto yokubukana ngale yantukuthelo yasekuqaleni, kodwa nizama ukuthatha leli thuba lwesibili nilisebenzise ngendlela eyiyona. Nanoma ngathiwa uthando luyaphinde luyavuka, niyabambisana nenze kangcono. Uma futhi kuwukuthi aluvuki, ningabe senikhombana ngeminwe ngenxa yokuthi nidlule entweni efana nale, kodwa nikwazi ukufunda ukwamukela izimo zinjengoba zinjalo, nikwazi ukuphila niye phambili. Siyabonga kakhulu, sicabanga ukuthi ukubuka udaba lwenu emakhaya abantu bazoba nayo lento noma isifundo esithile abazosicosha ngoba senkingeni efana neyakho, bazokwazi ukucosha basenkingeni efana neyakho mfethu, bazokwazi futhi ukucoach ukuthi wenzile iphutha lapha yakho kodwa usuyafuna ukulungisa manje ngoba siyayisithi uma iphutha lenzekile kodwa lilungiseke. Siyabonga kakhulu. Ngilibonile ke mbukeli lapho ngasekhaya udaba labo kabanzi behleli phansi bekhiphelana ingonyuluka. Ngimshayela ihlombe uDadewethu noma uSisanda ngesenzo wasenze sokuthi uma thola ukuhlukumezeka ehlukunyezwa ubaba kaLindo angathuli nakho ngoba into eyinkinga ukuthi kwathina abazali noma kwakubona abazali abantu abadala banawo lo mkhuba wokuthi uma kukhona ohlukunyeziwe ngokocansi bese bethi akathule angakhulumi ngoba nakho besaba ukuthi into izophumela ngaphandle. Kodwa usisi wabona ithuba lokuthi cha angingathuli nayo lento noma ngathi umuntu osondelene kangakanani kumuntu osenhlizweni yami, kodwa ngisukume ngilwe ukuze ngikwazi ukuthi ngiyinqobe lempi. Akayiphephisanga yena yedwa noma akazenzelanga ubulungiswa yena yedwa, kuthiwa wake wakwenza phambilini kusakhulwa yambambathwa lento wayenza kumshana wakhe ngoba wayenza futhi nakuSisanda. Uyayibona lento kuyi ukuthi bese iyinsila kuyinto wayeyenza nje nakhona engenandaba ngoba wayengajezi vele noma wayekujizisa lento yokuthi kuthiwa akukhulunywe, kodwa uSisanda wama yena yedwa ngoba noDadewabo kaLindo uthe asambe siyovula icala ngoba nakho esezwile ukuthi sekhona umuntu okuwuye owamvulela icala. Ibhlungu lento yokuthi uthi umuntu ohlukumezekile bese nithi akathule avala umlomo. Uvala kanjani umlomo unenceba ngaphakathi elibhlungu futhi elenza ukuthi ungakwazi ukuthola ukuthula enhlizweni yakho oyophila nalimpilo yakho yonke? Wena umuntu othi akathule uyazibeka yini ezicathulweni zalowo muntu osebhlungwini na? Ibhlungu leyo nto asiqhuquzeli bantu besifazane, musana ukuhlala nokuhlukumezeka ngoba nakho ubuka sengathi umuntu osondele eduze kwami asiyilwe lempi, asilulwe lolukhuvethe olumbo olukhulu kangaka. Uma umuntu enile akajeze ngokona kwakhe, akekho umuntu owadalelwa ukuhlukunyezwa isinoma kanjani qeda athule nalokho kuhlukumezeka. Inkinga ke kabhuti wami ukuthi akakholwanga ngesikhathi kusanda kwenzeka noma ngesikhathi uSisanda sukume kwenza noma elwela lento leyo ukuthi usehlukunyeziwe. Kumthatha isikhathi eside ukukholwa ukuthi ubaba wakho uyisilwane ngalendlela ayiyona. Wasukuma ke wahamba wathi Seteleko ngicela ungithathe ngiyoxolisa kuSisanda ngoba ayinginiki ukuthula lento enhlizweni yami ukuthi ubaba wami wamenza into ebhlungu kangaka ngangakholela futhi nganamagama engiwasho kuye angemahle ekukhombisa ukuthi ngangiprotect ubaba kanti ngangiprotect isilwane. Namhlanje kubezocela uxolo ukuthi Sisanda noma ngathiwa ngikwenze ini noma ngathini phambilini sengiyakholwa manje ukuthi ubaba wami wenza ukuthi ngicela ungixolele noma ngathiwa usavuma isithandane kodwa ngisize ngihambe nawe lolu hambo lokwelapha lamanxeba ukuze ngikushiye uright. Hleze lokho kungenza ukuthi ngixoleleke. Asazi ukuthi uyozala Nkomoni kodwa akushilo nje usisi uthe ucela ukulahamba lolu hambo lokwelapheka alahambe naye ubhuti ukuze ezombona ukuphola ngoba kazaza kuthola ukululekwa.
thina njengeStetelegu Media sizomhlelela lolo hlelo akwazi ukuyothola umuntu ozomeluleka impilo aphinde futhi ayibone ngelinyiso ngoba uthe akasayibone sebudlelwaneni noma akasayibone seyibandakanya nekwezothando ngesimo senkinga eyike yamehlela phambilini kodwa umuntu uyambuka usemncane kakhulu ukuthi angaze athathe leso sinqumo kodwa ngenxa yobuhlungu obusenhlizweni kwamenza ukuthi aze asithathe nanti into namhlanje asilweni nokuhlukumezeka akekho umuntu owadalela ukuthi ahlukumezeke emhlabeni noma afihle into emenzekele empilweni ngoba nakho esabela ukuthi usondelene nalowo muntu okuuye omhlukumezile uma unenkinga lapho ngasekhaya shona ku Facebook ungene ku Stetelegu Media bese ufika ufollow ipage bese ungena ku inbox usibhalele udaba lwakho bese ushiya inamba ukuze sizokwazi ukubuyela kuwe noma ushayele le number ela ayi WhatsApp le number ngoba uWhatsApp unesiminyaminya kodwa iyafonelwa kuphela le ela ezansi 2 asiwabhala ama message akekho umuntu ozobuyela kuwe ngoba nibaningi siyafisa ukunisiza kodwa uma uzosikhululela ngama message ekubeni unenkinga kanti inkinga ekabani ubani ofisa ukusizakala yini ekuhlula ukuthi ungafona ukuze ukwazi ukuthi usizakala okwesithathu bekezelani phela ngoba le phone isuke ingenzela ukuthi kufone wena wedwa kodwa nifona nibaningi bekezela musu ukushaya kanye bese uyathula bese egcineni uyakhona ukuthi awusizakalanga noma inamba yeStetelegu Media ibanjwanga yingoba wena awukwazanga ukuba nesineke sokuthi uma uyishayela wayengayithola ngaleso sikhathi uphinde futhi ukuze uzokwazi ukuthi usizakale mina Stetelegu intokazi yakwaNdlovu ngiyagcizelela ngithi uma uqala ungena kwi channel yethu chofoza subscribe ukuze ngaso sonke isikhathi masiphaka ube ngowokuqala ukuza sengisho njalo namhlanje ngithi sikwenzile kwenzeka umnandi sawubona umhlungu sala kahle asibonaneni futhi ngokuzayo.